Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abasale beshaqekile abalaleli bomsakazi omkhulukazi woKhozi FM ngesikhathi ngumsakazi wohlelo usikiya ngengoma UBheka abheke Mchunu ephelele umoya ngesikhathi esakaza umoyeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangiqala usijoinele likhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakontando mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Abasale beshaqekile abalaleli bomsakazi woKhozi FM ngokwehlele ongumsakazi uBheka Mchunu ngesikhathi esakaza uhlelo usikiya ngengoma ngena ngo9 to 12 lo msakazi ophelele umoya ngesikhathi esemsakazweni uzwakalele ephefumulela phezulu kuzwakala nje ukuthi umoya uyamphelela kasakwazi nokukhuluma. Abalaleli baphatheke kabi ngendlela imangalisayo. Lokhu akusikho kokuqala ukuthi uBheka agule esemsakazweni uke waquleka ngesikhathi esakaza aphambilini, kanti ke lokhu kubukeka kumlandele njalo ukuqhubeka nokuguluma engenomoyeni. Abantu namanje abawuvala umlomo ezikhuleni zokuxhumana ngokwehlele yena uBheka Mchunu. Umzwa injomane emhlophe emhlongo uthe sekwesikhathi manje sokuthi uBheka Mchunu ashiye kuKhozi FM ngoba bammise kabi masezohlala ngokugula njalo uma esemsebenzini. uDumisani Mshana Ngcobo uthe mfowethu uyamuzwa nje namanje ukuthi akekho right. Praise Zulu uthe nami bengilalele nje ngize ngathuka kakhulu ngokwehlele yena uBheka. Usithabile Mgwengwe uthe isono lesi yazi wavele wabambeka waphefumulela phezulu kubhlungu kakhulu lokhu. Uxolisile eshinga uthe awu kwaze kwayisono lokhu awukwehlela uBheka. Umbali uthe asimkhulekise Nkosi idemoni leli elimhlasela. Bongani Menyuka uthe akavumele lokho akasadingeke kulomuzi. uThixo khona mbekele khona manje lento esihlezi yenzeka njalo uma esemsakazeni akayeke soqhubeka nokumeseka noma engasekho kulomsakazo. Kuyacaca lento ilinda yena. Losicelo okwenzeka kanje kwahamba isikhathi washona kunomuntu ogqilazayo kulomsakazo uKhozi FM. Usiphiwe Celana uthe awukuyathakatha lapha yana okhozini cha namanje nguvali umlomo. Bafethu maningi kakhulu ama comment, mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ukuthi ngabe uthini ngalokho kulokho okwehlela uBheka uma esemoyeni emsakazweni khona lapha okhozini FM. Mina nje ntathela YouTube sangiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section.